Ngelela abazalwane egameni lomfowethu uKristu iNkosi yethu, amen. Dala wamazulu nomhlaba, Thixo olungileyo, sekuyisikhathi sokufundwa kwezwi lakho. Sicela iy'nhliziyo nezingqondo zethu, Nkosi, uziqoqele ebukhoneni bakho, nanangoba isitha siyazidonsa ukuthi zilibale yilokhuya nalokhuya ukuze sigcine singasakuzwanga ukukhuluma kwakho. Sicela usophule kuwo wonke, Nkosi, lezi y'ncupho zesitha ezisibambezelayo ukuze singasindiseki. Sinxusa umoya wakho engcwele usho usifundise esikhathini samanje, uze ufinyelele kithina ngabanye ngokubona usekhaya ezulwini ukuthi siyadinga. NgoJesu siyathandaza, amen. Siqhubeka nesifundo. Isifundo besisenza usifundo 2 izolo, othi isihloko sawo incwadi eyambula uNkulunkulu. Izolo ngaphansi kwesihloko esithi incwadi eyambula uNkulunkulu sitholile indemane yekhanda obeku-Isaiah 40:8 eshoyo ukuthi utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, kepha izwi likaNkulunkulu limi kuze kube phakade. Kuningi esikutholile. Sithole ukuthi amanye amagama eBhayibheli abizwa ngalo kuthiwa ziyibhalo, futhi kuthiwa izwi likaNkulunkulu. Sathola ukuthi okay, ababelibhala labhala abantu besizwe samaHebheru. Liney'ncwadi eziwu-66, okay, abantu abawu-40 ababe nezinto ey'ningi ababezenza ngokuy'khundla zabo ezehlukene. Sathola ukuthi abanye babe abakhosi, abanye abelusi, abanye babesekudingisweni, abanye babe izihlakaniphi. Kuningi ebesikufundile izolo. Okay, sathola ukuthi alibhalwanga ngentando yomuntu, kodwa amadoda angcwele akhuluma eqhutshwa umoya oyingcwele, akhuluma kukaNkulunkulu. Abantu bezizwe zonke-ke, isizwe semnyama, isizwe samaNdiya, isizwe samaChina, abelungu, babe sebelekelela ekutheni lususiwe-ke iBhayibheli kwisiHebheru liyiswe ezilimini ezehlukene. Mhlampe uma sesiqhubeka siyaqhubeka kusifundo 2, ku-part 2, okuyingxenye yokugcina ngaphansi kwesihloko esithi incwadi eyambula uNkulunkulu. Mhlawumbe umuntu umbuzo angayibuza wona ukuthi-ke uba yini umphumela wokufunda izwi likaNkulunkulu? Uba yini umphumela wokufunda iBhayibheli? Okay, siyathembisa ukuthi sizothi sivala lesi sifundo umuntu uzobe esephendulekile embuzweni enjengaleyo. Imibhalo inamandla okwenzani kulo oyifundayo? Mhlawumbe umuntu uzozibuza lokho ukuthi okay, imibhalo-ke le noma iBhayibheli linamandla okwenzani uma sengilifundile, kuba sekubanjani? Ngicela sifunde uThimothewu wesibili 3:15. uThimothewu wesibili 3:15. 2 Timothy 3:15 othi, nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okukuhlakaniphisa kube yinsindiso ngokukholwa kuKristu Jesu, amen. Kusukela kwasebuntwaneni iBhayibheli, khona abantu abakholelwa ukuthi ukufunda iBhayibheli noma ukuba umzalwane into yabantu asebebadala, asebeshayekile. Ngakho sekufuneka bebuyele enkosini ngoba sebezofa. Ayihambi kanjalo. Uma sibuka indlela isisha silwa ngayo, kufa ngisho ingane esiswini, kufa ngisho usana. So iBhayibheli lingelawo wonke umuntu, nokuthi kusukela kwasebuntwaneni wazi imibhalo engcwele, ngoba imibhalo engcwele nani inamandla okuhlakaniphisa. Kunenkolelo ethi umuntu uma eseyintandane eseshonelwe umama noma ubaba, noma ekhuliswe umama walahlwa ubaba, noma ekhuliswe ubaba walahlwa umama, mase kuthiwa uma yenza into ebhedayo ukungahlakaniphi, bese sekuthiwa leyo nto ifana nayo. Kodwa uNkulunkulu usinikeza namhlanje induduzo kuwo wonke umuntu onjalo, emntwini oyintandane ngoba umzali wakhe washona noma ngoba umzali wakhe wamlahla, yabo, noma nje engakaze mazi isidalo, noma ehlukene naye ngenxa yezimo ey'thile-ke ekuphileni, ngoba ekuphileni kuyahlukanwa. Kodwa uThimothewu wesibili 3:15 usinikeza ithemba uthi, nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele. Why? Ngoba inamandla okukuhlakaniphisa, amen. Yazi sizoqhubeka sithi uma siqhubeka senza lezi y'fundo zeBhayibheli ubone ukuthi uNkulunkulu laphana ngempela iBhayibheli lenza lento ebesiyifunde ku-verse 16 izolo, uThimothewu wesibili 3:16 ethiwa yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu, ilungele ukufundisa. Umuntu ufunda iBhayibheli ufundisekile, ilungele ukusola. Umuntu ufunda iBhayibheli akusoli ngokwemizwa yakhe, ukusola ngokusho kukaNkulunkulu.
umuntu ofunda iBhayibheli ulungele ukuqondisa, iy'bhalo zilungele ukuqondisa ngoba akuqondisi ngokubona kwakho kodwa ukuqondisa ngokukhuluma kaNkulunkulu nokuyala ekulungeni. Umuntu uma umyala ungasho ukuthi mina ngithandani but uNkulunkulu uthini. So ivesi esiyifunda ukuthi-ke nokuthi kusukela kwasebuntwaneni wazi imibhalo enamandla. Why? Ngokuba inamandla okukuhlakaniphisa kube yinsindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Oh, ufuna ukukholwa kuKristu Jesu futhi ufuna ukusindiswa nokuhlakaniphiswa. Okay, funda iBhayibheli. uNkulunkulu usho njalo kusukela kwasebuntwaneni umntwana uma ekhuliswe ngey'bhalo. Mhlawumbe umbuzo umuntu omunye angazibuza wona ukuthi izwi laNkulunkulu lithinta kanjani iy'nhliziyo zethu. Ngabe njengokuthi noma ubani umuntu ebekhuluma nje lithinta kanjani iy'nhliziyo zethu. Uma sifunda incwadi amaHebheru 4 verse 12 uthi ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile. Amen. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalunga nomnkantsha. Asiqapheleni la ukuthi njengamandla ofundisayo iBhayibheli alinancwadi engamelana nalo. Akukho izinga umuntu akakulona ekuphileni iBhayibheli elingafinyeleli kulona. Ungathola ukuthi mhlampe ey'koleni ey'thile kuyaziwa ukuthi la kungene abantu abanemali aba-afodayo laphaya yabo, kodwa iBhayibheli likhuluma nomuntu onanakuliphi na izinga lokuphila lifinyelele kuyena. Kuthiwa ezwini likaNkulunkulu ingqondo ifumana izifundo zomcabango ojulile nokulakazelela okuphakamileyo. Yazi uma ufunda iBhayibheli ukulangazelela into ephakamileyo, uyazi uma umusha kuthiwe vele abantu abasha banje, kodwa uthole ukuthi uNkulunkulu ukufundisa enye into, uthandaze, ufune lokhu kwehluka, ufune kulokhu kuphakama, ungaphakameli abantu kodwa uphakanyiswe uNkulunkulu ukuze nxa abantu bekubheka bebone ukuthi uNkulunkulu unamandla ukuthi umhlaba sekudumile ukuthi abantu abasha bekho, abantu abasha ba-corrupt, abantu abasha bonakele, kodwa izulu liyakwazi ukusindisa umuntu. Ngakho ulakazelela izinto eziphakamileyo. iBhayibheli liwumlando osifundisa kakhulu, lilondoloze ubumsulwa balo eminyakeni yonke, alikaze lijike, lilokhu lilondolozele kwakubhalwe emandulo, yikho lokhu esisakufunda namanje. Kuthiwa likhanyisa le kude esikhathini sasendulo, lapho ukuphenyisisa kwabantu kuzama ukufinyelela khona kodwa kwehluleke. Khona indaba yokuthi uma uyibuza ukuthi ngicela ukubuza, umama ekubuyise kugogo, ugogo ekuyise kukhokho, ukhokho ekuyise lapha, mase kufika lapho bethi khona abazi, bavela kunjalo. Kodwa iBhayibheli siyathola ukuthi likhanyisa le kude esikhathini sasendulo, lapho ukuphenyisisa kwabantu kuzama ukufinyelela khona kodwa kwehluleke. Ezwini likaNkulunkulu siyabona amandla athi endlala isisekelo somhlaba, endlala namazulu. Ezwini likaNkulunkulu kulapho sithola khona umlando wesizwe sethu ungangcolisiwe imiqondo esuthisiwe yabantu noma ukuziqhenya. Sizofunda iBhayibheli mhlawumbe kuzofika lapho esithola khona ukuthi umuntu kanti kahle umuntu uvelaphi, ngoba kwesinye isikhathi khona izinto ezibuhlungu esibhekana nazo la emhlabeni. Ubone nje okay, ukungalazi izwi laNkulunkulu, ukungaqondi iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu utheni, ngoba khona umuntu ophatha kabi omunye umuntu ethi umnyama, umuntu omnyama uvele emfeneni, laba abavele ey'mfeneni, uyabo, nalaba nabamnyama bathiwa ngendlela yabebhekisele. Kodwa sothi uma sifunda iBhayibheli lapho umuntu akhona ukuthola umlando wesizwe sethu ungangcolisiwe imiqondo esuthisiwe yabantu. Lokho sizokuthola nje uNkulunkulu uma sesiphila ukuphila sisaqhubeka sifunda. Kuthiwa yikhona lapha kulotshwe khona ukuzabalaza, ukwehluleka nokunqoba kwamadoda amakhulu ake aba khona ezweni. Angithi kuyashiwo bazalwane, kuthiwa akukho okusha phansi komthunzi welanga. Le nto othi uyayenza eBhayibhelini uyokubona ukuthi yazi into engiyenza uyenza usibanibani, ngenxa yokuthi wayehamba ngalo mqondo wami wehluleka noma wanqoba. Bese into ngoba kuthiwana izwi laNkulunkulu linamandla okukuhlakaniphisa, uyabo. Into uthi uyiqala uma ufunda iBhayibheli ubone ukuthi yazi thini le nto le izongishaya kodwa ngiyariska. Uvele ungariski-ke uma uthi ukuphila
ukuhlonipha njengoba uJesu ekuhlonipha, yabo. Ngoba lapha eBhayibhelini ubona ukwehluleka nokunqoba kwamadoda amakhulu ake aba khona. Why? Ukuze thina sifunde ukuthi owayenza lento isiphetho sakhe saba yini, ngoba wayenoNkulunkulu, wayehamba noNkulunkulu lento yakhe, noma ngoba wayengahambi noNkulunkulu. Amen. Kuthiwa-ke yikhona lapha izinkinga zomsebenzi kanye nesabelo zembulwe khona, nokuzindlisisa okungcwele kwamaqiniso abekiwe ezwini lakhe. Ingqondo yomfundi ilethwa ekunikezeleni kobudlelwane nengqondo enganasiphelo. Kuthiwa-ke ukufundisisa okunjena akuyikuphothula futhi kuphakamise isimilo. Okay, ngicela ukubeka kanje, ukufundisisa okunjena akuyikuphothula futhi kuphakamise isimilo kuphela, kepha ayikwehlulwa ukwandisa nokuvuselela amandla engqondo. Ukufunda iBhayibheli hamba kuhambe kuyinto engapheli. Ngeke uze ukuthi iBhayibheli sengilifundile sengilibeke lapha, ngoba uyabona ukuthi the more ulifunda, the more kukhanya ekuphilweni, nesimilo siyashintsha somuntu uma enobudlelwane noNkulunkulu, efunda izibhalo zakhe, ngoba ukhuzwa izulu. Omama, Nkosi yami, nabazali bamanje, uma behlangana enganeni izinto e-wrong, sekuhamba kuhambe bethule, hhayi ngoba kwesinye isikhathi bengaboni ukuthi le ngane iyona noma amanyala enziwayo le ngane, besabela ukuphila kwayo. Ukuthi Nkosi, ngizothi ngiyakhuluma ingithuke noma ingigwaze, kodwa uNkulunkulu akathule eBhayibhelini. Umuntu omusha, umuntu omdala ufuna ukuqondiseka, bayasaba abantu abadala, basaba ukuthi siyingozi. Nabantu abadala, iy'ngane ziyabesaba, zisaba ukuthi loyo mama uzongihleba, indaba yami ephuze ngayo itiye idume indawo yonke. Kodwa uNkulunkulu akathuli. Uma ufunda izibhalo uzokwazi ukuzibona uma isimilo sakho siyisimilo esinengekayo emhlabeni, esibhubhisayo, esingakhiyo. So ukufunda iBhayibheli kuyinto engapheli, kuphakamisa isimilo, futhi kunalokho kunikeza ingqondo yomuntu amandla. Mhlampe-ke umuntu angazibuza ukuthi lingasisiza ngaziphi izindlela ekuphileni kwemihla ngemihla na? IBhayibheli lingasiza ngayiphi indlela ekuphileni kwemihla ngemihla na? Uma sifunda incwadi amaHubo 119 verse 9, amaHubo 119 uverse 9, amaHubo 119 uverse 9. Uma ufunda lapho uverse 9 wakhona kumaHubo 119, uyathola ukuthi uNkulunkulu uthi lapho, insizwa iya kuyihlanza kanjani indlela yayo na? Umbuzo loyo uthi, insizwa iya kuyihlanza kanjani indlela yayo na? Ngokuqaphela okwezwi lakho. Amen. Ufuna ukuphila impilo ehlanzekileyo? uNkulunkulu uma ethi insizwa lana kuvezwa nje noma ingazi isigaba zabantu abaphi na ekuphileni? Yebo. Ufisa ukuphila impilo ehlanzekileyo? uNkulunkulu unempendulo kumaHubo 119 verse 9 uthi-ke, insizwa iya kuyihlanza kanjani indlela yayo na? Ngokuqaphela okwezwi lakho. Indlela ehlanzekile, indlela engenakusoleka, indlela engenasici, elithi izulu nxa libuka umuntu akayiphilayo lingabi nakumsola, kodwa ligcwale ukubonga, izulu limuphe namandla amasha. Ukuthi le mpilo akayiphilayo, ngisho kungathiwa uyedwa ebantwini abawu-100, u-99 wonke uphila impilo yokungamlaleli uNkulunkulu, kodwa uma yena eqaphela izwi likaNkulunkulu, izulu lithi indlela yaloyo muntu ihlanzekile. Insizwa iya kuyihlanza kanjani indlela yayo na? Ngokuqaphela okwezwi lakho. amaHubo 119 verse 9. Ngicela futhi kuwona amaHubo 119 ukufunda uverse 105, 119 verse 105, ngoba siyaphenduleka la ukuthi-ke lingasiza ngaziphi izindlela ekuphileni kwemihla ngemihla. Liyasiza iBhayibheli ekutheni sikwazi ukuphila impilo ehlanzekile nxa siqaphele izwi likaNkulunkulu, impilo engaciki, impilo engabhidlizi iy'mpilo zabanye abantu, ngoba ungayiphila impilo kube mnandi kodwa uthole ukuthi abafunda kuwe abakheki, bayabhidlika. Nxa sengifikile angakhe, ngiyabhidliza, ngi-happy nginjalo. Uyabo. amaHubo 119 uverse 105 uthi-ke, izwi lakho liyisibani ezinyaweni zami nokukhanya endleleni yami.
Yebo, izwi lakho uNkulunkulu, izwi laNkulunkulu thina ziyibhalo noma iBhayibheli. IBhayibheli liyisibane ezinyaweni zami. Umuntu uma ehamba sekuze kwakhona ama-street lamps emgwaqeni. Umuntu uma ehamba ukuze ezohamba kungabi nabungozi ngoba umuntu uma ehamba ebumnyameni buningi ubungozi obukhona. Engaphoseka ey'seleni, engahamba ey'thele engozini. Manje uNkulunkulu uthi-ke izwi lakhe liwukukhanya spiritually ngobe umuntu ohamba ebumnyameni uya entweni eyingozi yena engaboni ukuthi iyingozi, ebuye ngomsana kaNkulunkulu esenomlando. Kuney'nhlelo ey'ningi ey'khona emhlabeni uthole ukuthi-ke umuntu lona waya entweni ethi inhle. Uyafika khona usathane wayethi lapho ufuna ukumbulala wangafa wabuya usenomlando ukuthi-ke omunye umlando ey'khona emzimbeni ukuthi ngangilimala kwenzenjani la, iso lami laphuma kanjani yabo, izitho zami zonakala kanjani zomzimba. Omunye uthole ukuthi muhle emzimbeni ubonakala ephelele kodwa une-depression mhlampe ngenxa yezinto ezibuhlungu ezenzakala kuyena. Impilo yakhe iney'kaki, uthi uma efika endaweni noma uNkulunkulu lapha angena khona unomlando ukuthi yena waya kuphi ey'tshela ukuthi kunokuphila lapho, kanti akukho. Njengamanje noma nimbona ephelele ngaphandle kodwa emphefumulweni une-scar. Emphefumulweni kunezinto akazishoyo ezamehlekela, ezimkhumbuza isinqumo awasithathayo ngoba wayehamba ngokungaqondi. Wayehamba isibane esiyizwi likaNkulunkulu singekho, kusho ukuthi kwakumnyama spiritually ney'tshela ukuthi kuyoba kuhle kanti kuyofa. So izwi likaNkulunkulu lenza ukuthi ukwazi ukubona into oya kuyona, isiphetho sayo. So umuntu ohamba ekukhanyeni-ke lapho ngoba umuntu ohamba ekukhanyeni akanankinga nalutho, akanakho ukuduka kodwa ohamba ebumnyameni uyaduka, uyalimala, uyaphuka, kwenzeka yonke into, uzithela ngisho naphezu kwezigcwelegcwele. Iy'gebengu ebey'hobile ngoba ubengaboni kumnyama. So izwi laNkulunkulu linjalo-ke liyasiqaphelisa uma sifunda lona sifunda ukubona ingozi, kuyakhanya ekuphileni kwethu. Alisivikeli nje kuphela emzimbeni physical ngokwesiqu kodwa ngisho nanemimoya ney'ngqondo zethu liyakhanyisa. AmaHubo 119 verse 105, izwi lakho liyisibane ezinyaweni zami nokukhanya endleleni yami. Khona into eyenziwa uJesu evuka ekufeni, khona into awayenzayo evuka ekufeni. Uma uzofunda incwadi uLuke 24 verse 45, khona into ayenzayo kuLuke 24 verse 45. uLuke 24 verse 45 kuthiwa uJesu lana ade ey'bonakalisa kubafundi bakhe, kuthiwa khona wayesevula iy'ngqondo zabo ukuze baqonde imibhalo. Amen. Kubaluleke kangako ukuthi umuntu izwi likubona kubaluleke kangako ukuthi umuntu alifunde izwi laNkulunkulu ukuthi kufuneka enze njani. Wasevula iy'ngqondo zabo ukuze benze njani, beqonde imibhalo. Thana yini imibhalo? Imibhalo iBhayibheli. IBhayibheli liyini? Liyizwi likaNkulunkulu. Okay, lingasisiza ngaziphi izindlela ekuphileni kwemihla ngemihla? Lihlanza izindlela zethu zingabi nakusoleka, liwukukhanya ukuze singathi sisahamba sizithele ezingozini nasey'ntweni ey'ngasikhulumisa nasey'ntweni ey'ngasibulala. Ngicela sifunde uMateyu 4 verse 4, khona amazwi akhulunywayo laphana kuMateyu uMateyu 4 verse 4 athi, kepha waphendula wathi, kulotshiwe. Uma kuthiwa kulotshiwe, sithena izolo sifunda sathola ukuthi igama elithi izibhalo elisho kulotshiwe. Izibhalo noma imibhalo iBhayibheli. IBhayibheli izwi laNkulunkulu. So uma kuthiwa imibhalo kusho ukuthini? Kulotshiwe. So owayephendula lana wayefunde zona izibhalo. Lezi uma yithi-ke kulotshiwe ukuthi, waphendula wathi kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Akusinkwa sodwa umuntu akangaphila ngaso, kepha yizwi elinjani? Ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Uzoba nempela ukuthi lo mzalwane wayephendula lana, nomzalwane wayefunda iy'bhalo uthi akusinkwa sodwa. Indimana yekhanda etholakala encwadi uDuteronomy 8 verse 3 le ethi akusinkwa sodwa umuntu angaphila ngaso kodwa amazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Wayefunda iBhayibheli umzalwane wayefunde owayephendula la ngoba lokho wayekhuluma kulotshiwe lapha encwadi uDuteronomy 8 verse 3.
yabo. Lapho iqala khona angisazi iqala ithi wakuthobisa-ke wakulambisa, okay. Kodwa mase sithi-ke ukuba wazise ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa, okay. Ngicela uqala phansi. Deuteronomy 8:3 ke wakuthobisa-ke wakulambisa wakupha ukuba udle imana obungalazi babengalazi futhi oyihlo, ukuba akwazise ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa, kepha ngakho konke okuphuma emlonyeni kaJehova yikho umuntu aphila ngakho. Akusikhona ukudla Nkosi yami kwesipuni ukuthi umuntu uphakeliwe ukudla kwasutha umuntu akazophila ngakho, kodwa yizwi likaNkulunkulu umuntu aphila ngalo. Bayaphila abantu bakugcwele ukudla, kugcwele amafriji, kodwa ngenxa yokungabibikho kwezwi banazo zonke, ngenxa yokungaqondisisi izibhalo zikaNkulunkulu, izwi laNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ayikho induduzo angenayo ezibhalweni zakhe. Sisazofunda sizokuthola ukuthi ayikho uNkulunkulu ingxubaxaka noma inkinga akangenasisombululo sayo. Ukuthi kukhona kunjalo ukudla abantu bephakeliwe, kodwa uthola ukuthi abaphili engqondweni ngoba kusinkwa sodwa umuntu angaphila ngaso. Uthi uphila ngani? Ngakho konke ngamazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. So uNkulunkulu uthini-ke lana? Uthi iBhayibheli lingasisiza ngokuthi singaphila impilo ehlanzekile, sihambe endleleni ngokukhanya, singayi ey'ngozini ngoba singaboni ukuthi yingozi leyana, futhi liyini? Liwukuphila. Izwi laNkulunkulu liyaphilisa. Umbuzo mhlawumpe singase siyibuze wona ekugcineni sesivala ukuthi lizokuma kuze kube nini izwi likaNkulunkulu? Mhlawumpe omunye umuntu ngathi eyi qhawe izwi laNkulunkulu kuyoze kube nini umuntu efunda iy'bhalo, okay, noma kuyoze kube nini umuntu efunda iy'bhalo noma kufuna akazi leli zwi likaNkulunkulu? Sizobuyela kuyo indimana yekhanda Isaiah 40:8 lapho bekuthiwena khona ngokubhalwa, utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, kepha izwi likaNkulunkulu wethu liyakuma kuze kube phakade. Masiwucele lo moya kuNkulunkulu, umoya wokuthanda izwi lakhe. Siwucele nje ukuthi silithande. Uma ekhuluma sizimisele njengomzali wethu ukuthi simlalele, ngoba akakushoyo usho endulo kokhokho bethu besho khona, manje usho khona kuyoze kube phakade ekusho. Izwi lakhe linjani? Limi kuze kube phakade. Maqondana lencwadi enkulu yilokhu kuphela esingakusho ukuthi nje iyisipho uNkulunkulu asinikile ebantwini. Isipho sethu uNkulunkulu akasinike sona iy'bhalo. Nakho kuthiwa kuzona sizothola ukuthi sihambe indlela ey'hlanzekile. Kusho ukuthi njengamanje bonke abantu abaphila ngabodwana, mhlawumpe abanye abafelwa abazali noma abanye abalapha abakhona abakude nabazali, engayiphila impilo ehlanzekile kube ngathi ululekwa amalungu omndeni nabantu abadala, kodwa ngokufunda iBhayibheli. Liyini? Liwukukhanya, liyisibane. Umuntu ehambe entweni aqonda ukuthi ngoba ulalele uNkulunkulu siyini isiphetho sawo, liyakhanyisa. Kukhonke-ke liyaphilisa. Konke ukuvela emlonyeni kaNkulunkulu kuyini? Khona umuntu akangaphila ngakho. Akusikhona nje kuphela Nkosi ukudla kwesisu, ziyoke zibe khona iy'nkinga. Uthole ukuthi umuntu encamela ukufa azibulale, ukudla kukhona kugcwele ifriji namakhabethi, kodwa izwi likaNkulunkulu akusekhona konke umuntu isinkwa akaphila ngaso, kodwa ngezwi nezwi liphuma emlonyeni kaNkulunkulu umuntu uyakuphila. Kufanele silamukele izwi laNkulunkulu njengegunya lakomkhulu. Amen. Sisiphela lapho-ke isifundo sethu namhlanje. Besisenza u-part 2 esingaphansi kwesihloko esithi Incwadi eyambula uNkulunkulu. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, kepha izwi likaNkulunkulu wethu limi kuze kube ngunaphakade. Futhi igama izwi laNkulunkulu, iBhayibheli, elinye igama libizwa ngalo imibhalo noma ziyibhalo. Usifundo 3, isifundo esilandelayo sizosenza isihloko saso sizobe sithi ubuNkulunkulu bukaKristu. Abantu banenkinga, singaba sonke sinenkinga. Abantu banenkinga noma kunombuzo khona, ngiyaxolisa ukusebenzisa igama leshinkinga lokuthi ubani uKristu, uhlanganaphi noNkulunkulu, kanjani? Isifundo 3 sizobe sisifunda, sizobe siphendula leyo mbuzo uma kukhulunywa ngobuNkulunkulu bukaKristu ukuthi kuma kanjani, zithini izibhalo noma iBhayibheli
eliyincwadi eyambula uNkulunkulu lithini lona ngoKristu noNkulunkulu, ubuNkulunkulu bukaKristu, isifundo sesithathu esizosifunda uNkulunkulu nxa sasiphile ukuphila. Amen. Asithandazeni. Mdali wamazulu nomhlaba, Thixo wethu olungileyo, siyabonga Nkosi ukuthi usiqinisile, wasinikeza ithemba ukuthi sisengayiphila impilo engcono, impilo ehlanzekile xa kuphela silalela izwi lakho. Sisengaphila nanokuba Nkosi kubonakala ngathi sisodwana, asisodwa uma sizimiselile ey'nhliziyweni zethu ukulalela uNkulunkulu. Sengathi la mazwi Nkosi namaningi afundiwe engaba yinduduzo ey'mpilweni zethu, kube ushintsho Nkosi. Ukuhamba kwethu sesizwela amazwi, kungabe kusafana nokuhamba ebesikuhamba singenakuqonda. Yeba nathi Nkosi uzosifinyelelela nalapho esingafinyelelanga khona ngokwey'celo zethu, ngoba Nkosi ubona umonakalo nokuthi sidinga kangakanani. NgoJesu siyathandaza. Amen.